ngenyanyiswa izinto lezi yabona bafowethu kunezinyanga la yabona lezi inyanga lezi o 3 second obani mayijumpe ngikhasele nenye obani zonke lezi inyanga nje ziyanyanyisa manje ngicela ukucacisa lokho ukuthi mina ukuphila kwami ngiphila impilo eqondile engagwegwile ngomongameli wabantu abantu bayazi ngiphila impilo emsulwa yikho ngikwazi ukukhuluma izinto eziqonda ngoba umuntu umbamba olimi lwakhe lokuthi impilo ayiphilayo lo muntu ayiqondile yini la kufanele aphawule khona ngoqonda bese ngaqondi qondile mina izibi umuntu owenza kahle wenze kahle yabo angeke uzothiwa ngiyaphenywa mina ngeke uzwe mina kuthiwa khona into elandelwayo ngami iyafuna ngaleyo zitholakala lutho yikho ngena business nje ngoba ngadalela ukuphatha ngiphatha nina nginike nini business nisebenze hayi ukuthi kube yimi oba usomabhizinisi mina ngihambe ngilungisa pavement lonke izwe lela anginalo ithanda lokulungisa pavement mina clever never I will never do that. Therefore I'm saying ukuthi kukho konke lokho ukuthi mina ukuphila kwami impilo eqondile kungenze ngaphila futhi nabantu abazongi-understand ukuthi impilo yami eqondile bangahambe bengixambuzise into engingaqondile yabona kunomfana nje ngiphela naye la kuthiwa uKhehlelisi lo mfana lona noma ngaba namaphutha anawo empilweni kodwa into azenzile emphakathini waseNingizimu Afrika nezinto azenzile kumina qobo zikulu lo mfana wangiqashela indiza ngisuka eGoli waspenda more than 100,000 ngisuka nje eGoli ngihujwa izinja ngaza la eThekwini lokho kusemlandweni ngoba wayebalekisa iqhawe lifunwa izinja babefuna ukungibulala angasho njalo ukuthi mina kuzoba ngiphinde futhi ngizoqinisekisa ukuthi kunomcimbi okhulunywa ngawo njengamanje okuthiwa mangathi amasimba kanjani ayobe ndawonye amasimba ngomhla ka4 lapha eworkshop ngithi mina le jumping castle lena enomkhaba olokwazalwa indoda ayisesikhulu enomkhaba olokwazalwa ophenduka kube iarmrest kuyona cela ungangijwayele kabi mina baba ngiyacela nje ungangijwayele kabi mina anginayo inombolo yakho angazi ukufonela we baba yabona lo baba lona lenyanga lena isidudla lesi esine jumping castle esibalansa kuJojo tank la sweni angazi ngufonele anginayo inombolo yakho angikwazi ukuthi ungwapi ngibona nje mina umuntu ovuvukele nje emhlabeni elakaThixo so ke don't ever involve me to any rubbish nalomfana oxabene naye lo ngiphila naye mina ngiphila naye ngama condition ami naye uyawazi umzo ngiphila nami umzo mina ngiphili nomzo ngamagama abantu ngiphila mina ngeqiniso engilimele kuyena naye alimele kimi angiwadla amandla omuntu noma ningamzonda kodwa iqiniso lenzile iSouth Africa ibuka lomfana kuthiwa umzo ngakho ke mina ngene impini zakhe ngiyacela we baba uyiqashela abantu bakho lapha eworkshop uyiqashela abantu bakho noma ngabe kuthiwa nihlanganeke nomthandeni nafumanana ngalamasimba anithi azobe ndawonye workshop I don't care ngicela ungangifake lapho mina ngiyacela ungangifake lapho uma kuthi lento lena into enihlanganisile nalento cela ungangifake lapho please ngiyacela ngoba manje mina ngifuna ukucacisa ukuthi ukunqaba kwami lezi imali engingqabile ngicela ungaqhamuki inyanga ke siyayizolo uthi hayi nangu manje iya trenda ngokunqaba imali woza gijima uthi uyamqasha ngicela singajwayelani ngapi manje uzothi abantu bafanele bengiqashe nami bengisize nami ngiphile nabo bephile bebona umongameli emzini oyisemkhulu behlabe ngisho imbuzi bebonga amadlozi abo ukuthi umongameli unyathele emzini oyisemkhulu